16 giga kodwa nawo ugcwele. Mina ngihlobene kanjani nabantu la ekhaya? Okay, mina ngafika la ekhaya ngisemncane, ngineminyaka ewu-9. Ngizogida. They've been part of my life, like ifamily yami since then, so ngaba umuntu wala ekhaya kanjalo. Okay, ila silungiselela khona guys, don't look at me like this. Ayalungisa ngapha, kuyaphekwa, silungiselela iy'vakashi zethu ezizofika namhlanje. Uyabona nje nawe ukuthi iyapheka emgidini. Umusa wakwaMngomezulu isibongo. Silapha namhlanje sihlangene umemulo kasisi wami uGcinile. Ugcinile ukhulele la ngaphansi kwami, hhayi ukuthi ngikhule naye, ukhulele ngaphansi kwami. So namhlanje sihlangene lapho ngizombongisa nje ngithi hayi sisi wami, akukho engingakwenzanga, konke engikwenzile futhi naye ukujabulelile namhlanje. So nami ngiyabonga ukuthi usisi wami azafike kulezi zinga leli afike kulo namhlanje. Nami ngiyafisa ukufika kulo lezi zinga afike kulo namhlanje. Ngiyambongisa kakhulu, ngicela ukuthi-ke nala aya khona ayiphathe kahle umntakamama nkosi yami. Angakhohlwa kodwa ukuthi nathi phela sikhona siyamthanda, sizohlala simthanda ngaso sonke isikhathi. Ufuna ukuvela kanjena yazi. Cha ukuthi uzophuma-ke ethobeni. Naye umama wakwami. Wow. Sanibona. Hayi thina baba kaMthembu. Impela cha hayi. Sikulethile okufanele abasicele kona. Mina yimi inkosazane yakhona uMafungwase. Nozipho Thembu. So sizikela kuzolanda imbali yethu kwaMahlaba. Ezosakhela umuzi. Ize nothando, sikhulisela abantwana. Siyabonga. Kunjalo sisi. Uyabona nje mina ngilethe ibada ngoba phela mina ngihlala ekhaya. Yebo. Manje ngifuna ukubonga ukuthi izinto Umfethu zihleleke lona kahle. ubaba kamkhwenyana umfethu bheka camera bhuti. Ubaba Yebo. kamkhwenyana lo. Kodwa cha uyavela mkhaya wami. Hey mkhaya. Hayi hayi mkhaya. hayi. Angiyirobhi ngithi Ngiyabonga. Bantu abami, ake nicule phela akusuyo umngcwabo lona umshado. Ake nicule lapha nicule. Hawu baba angeke angithi bathe basalungisa baba. Mazethu fanele ukuthi ngabe kuyaculwa lapha bazoba wake up. Ninjani makunene? Saphila baba. Sikhona naye. Azibasi. Bayakutshela ukuthi bathi basimiselane. Bathi basalinde ama kodwa Uyazisongena kanjani wena uyazi, wena uyazi wemkhululi wethu, wena uyazi, wena uyazisongena kanjani wena uyazi, wena uyazi wemkhululi wethu, wena uyazi. uyaziwe mkhululi wethu, wena uyazi songena kanjani wena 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 uyazi songena kanjani wena uyaziwe Mkhululi wethu, wena uyazi songena kanjani Mkhululi wethu, wena uyazi songena kanjani Iyasindwa le eh. Mkhululi wethu, wena uyazi songena kanjani wena uyaziwe mkhululi wethu, wena uyazi songena kanjani wena uyaziwe mkhululi wethu, wena uyazi songena kanjani wena uyaziwe mkhululi wethu, wena uyazi songena kanjani. Sanibonani babukeli emakhaya, kusho ukuthi lona ome ngapha eduzane umnikazi waleli shirt. Umkhongo omkhulu. Hhayi-ke. Lapha kwaMahlaba besizombesa ugcinile owumagcina futhi naye, kanti nathi umfowethu uwokugcina, sibafisela inhlanhla ukuthi ngoba sesikwenze konke, sengazuthi-ke bangashada very very soon. Sifisa-ke nathi ukuthi basihloniphe la ekhaya, but sizoyenza sure ukuthi ngeke basihloniphe forever belo begqoka amaduku, sizokwenza iqiniso. Siyabonga, konke kuhambe kahle, sekusele kona nje ukuthi sihambise i-feedback ekhaya ebathenjini. Sibongile kodunda, sesiyahamba-ke manje, siya ebathenjini komvelase ongoza abangakhokhobi abavele enyandeni, inyanda yakamabaso lokudeni odama. Siyabonga. Songena kanjani wena uyaziwe wena uyazi songena kanjani wena uyaziwe mkhululi wethu, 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 wena uyazi. ngomayema, dubula ngomayema, dubula ngomayema, dubula ngomayema, dubula Ayisho ingoma. Ayisho ingoma, ayisho ingoma. Ngaphansi kwentaba emnambithi Ngaphansi kwentaba Ojunda komataba sesikhona khabatheni. Manje yakho ucabanga ungibambisa. Oh, okay. Sangibambe. Asiqale nisishaya ingoma ngendlela yakini, nigiye ngendlela yakini bese nikhumuka-ke. Mina ngeke ngisakhuluma kakhulu, bengifisa nje khona nje la nenze-ke nikhumuke-ke mase niqedile lokho okuthula ngendlela yenu, senizophinde niphumeke futhi. Ngiyaxolisa ukuthi nizophinde niphume naso ibandla. Kuthi-ke ubaba uthe before kwenzeka yonke into iy'mpahla Igama elimnandi, igama lakho, igama lakho. Ya, siyabonga Sandi ukuthi usivulele indlela mfowethu, nathi sokulandela. uNkulunkulu akubusise nogcini nisivulele indlela, siyalandela. Next of next day ukhize, next of next day yimi, ayi 4 to 5 siyabona usenza njalo, sibonge mfowethu. Sanibona, sanibona. Oh yes. Oh yes. Ngifuna ukuthi lana babone ukuthi sokwakho ubuhlobo. Item. Owami lona Let me see your. njengoba sila ekhaya nje namhlanje ubuhlobo sekuwumfowethu lona, umfowethu uPhilane, sithi sijabulile namhlanje phuma So seyigqokile manje. Cha sibali So washo sinikele chance yokuyoshintsha wathi sibali bese naye azokwenza into zakhe. Seyigqokile. Isibali isijampile, ayikho emuva, sonke siyaphambili manje, akusekho uhlehlele emuva, cha Njengamagama siye phambili sibali. Siyabonga. And I know ukuthi maqeda mina umkhwenyana uzovukela Noma ngathiwa qhuma itayi sibali. Sidla sibali. Ngiyazi wena uthatha ifoni yangifonela ngo-12 ebusuku ngiyavuka. Sibonge. Akekho njengawe, njengawe, njengawe. Anginuka every morning, ngithi kuye good morning, isimali sakhe siyangiphilisa, hayi angiphathi mangiholile, awuyobe ngiyalile ngoba uzofuna ukuthi ngimphilise, hayi. Sebehlezi endaweni kababa-ke lapha, ngoba ubaba ufanele ayohlala la lapho phansi kwesihlahla. Bona sebethatha indawo yakhe, angazi ubaba. Khona khona ubaba azokhuluma ukuthi omama bazohlala ngapha, uyabona la ngasevelile. So bengizocela ukuthi ungikliyele. Sesicela ukuqala singabathini? Alright, angibambela. Sulale mawe, Uyasaba futhi. Sulale mawe, Ubaba. Sulale mawe. Junda, sicela ungagodoli. Sithi asikugqokise nali ijazi. Sicela usukume. Oh no. Fanele nithi sicela usukume. Usukumele. Oh. Uyabazi ubusika bala eNewcastle. Kulo nyaka ozayo uzobuzwa ngendaba. Sicela ungashiswa na ilanga. Mawusayobheka ozakwenu. Mawusuyozingela-ke baba Mahlaba, sithi nayi injomane ozohamba ngayo. Kodwa inja yikho. Kodwa yikho nje. Nikele ngayo. Liyothi uma ningasafuni ukuhamba bese uthi ukulitelebhelisa kancane. Khona zokubona iy'ngane emgaqweni. Hayi, nali ithoshi lokukhanyisa. Wathi sephele iy'nyanga eziwu-9 wasuhlala phezu kwalo lesaka, uthola le ntokazi eyokwakha umuzi wasebathenjini. Sizothi-ke namhlanje singabathembu, lawo makhaza lawo ayekuphethe ngaleso sikhathi, sizothi namhlanje fudumala singabathembu. Kanti beka konke kuwe, maye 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 ngekhulu. Siyabonga. Nakunokudla ke ozothi masuhlezi upheke udle. Siyabonga kakhulu thina abasebathenjini usitholele umakoti ozosiphekela. Bazothi abathembu namhlanje ke fudumala uqedela wamakhaza mhlazana uzala lentokazi. Siyabonga. Ubikibiki. Nansi nenyama. Bathi idla, pheka ipapa bese uyasheba. Nansi inyama. Abathengi. Konke ke netiye uphuza konke kuningi phambi kwakho. Bazokunikeza abathembuke. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Ngumnumzane uMhlungu usuka eKhwezi, uMthembu umzala wami. Sila kwaMahlamvu za umsebenzi wokuzokwembesa. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi kulo msebenzi siwubonile uba impumelelo, samukeleka kahle nabantu baleli khaya. Kodwa umlayezo enginawo phakathi kamkhwenyana nomakoti wokuthi kulokhu asebeqalile abaqhubeke nakho kuze kufike usuku labazohlanganiswa khona, sibone bakhumuzi wakwaMthembu, baqhubekele phambili. uNkulunkulu ababusise nangabantwana nomsebenzi wabo, ababusise uNkulunkulu. Siyakholwa lokhu ukuthi kuzokwenzeka ngendlela esibonile umfana ahlele ngayo into yakhe, siyibonile, sibusisekile singama-families. Siyabonga emndenini wakwaMthembu, siyabonga futhi kanjalo emndenini wakwaMahlaba. Sibonga kakhulu, sengathi uNkulunkulu angababusisa. Ugqoke ma. Yahle mama nombuso. Hayi ngiyangiphethe kakhulu. Ah, ngeke. Besacela mamfikile asondele. Mamfikile. Hayi mamfikile. Sisigqoka ma. Sithwalele nasekhanda. Olandelayo besacela Uyavuma, umoya wami uyavuma, kefana nami ngavuma, umoya wami uyavuma, kefana nami ngavuma, umoya wami uyavuma, kefana nami ngavuma, uyavuma, moya wami, umoya wami uyavuma, umoya. Ulili. Ngikurisile, ngikufakile, ngibafana. To my best friend, this is my best friend, Sanile. We grew up together. I wanna wish you, mnganami, all the best in your marriage. Be blessed with your wife, and you're a good example to us. And we shall follow suit. All the best, mnganami, and may God bless you. Thank you very much. I receive the blessing. City home, Cindy, C O, Cindy, C. What's City home, C D C O, City home, Abe esondela. Okay ke, sizomembathisa umakoti esendlini, kodwa manje ke sesiyoqhubekela phambili nohlelo lokuthi ke sizomgqokisela ke endlini, kuzoqhamuka esemuhle umakoti wethu. Dlala, dlala, DJ. Sekuphelile. Sengiqedile. Junda Mahlaba, ngithe thina singongoza singomvelase, sesikwenzile ebesikuzele kojunda. Thatha lethuba, siyabonga. Siyabonga Bathembu. Cha, bekumnandi ukuthi nifike kwaMahlanga. Ngendlela eningene ngayo futhi kuyoba iyona ndlela enizawuphuma ngayo. Nginibonile ke nje ukuthi kwaMthembu ningamake baphuma. Bazothi uma besethendeni bese abakaMthembu bayangena, banele ethendeni kuqala, bekhaneke abakaMahlaba bezolandela. Uma abakaMahlaba bengangenanga ethendeni, benganelile, ku-right, bazohlala la ngaphandle nami. Kodwa konke lokhu kuzokwenzeka uma ngabe sesiqedile nge-entertainment. Sanibona, igama lami Khesokuhle kaMthembu uZamangoza. Represent abazukulu, besizombesa la ekhaya kwaMahlaba namhlanje, siphelezele uSandi, ubaba omncane wethu. Kumnandi, ku-right. Had a great time. Siyabonga. Sanibonani, igama lami nguSamkelisiwe Ngagabela. Size lana emembesweni wamalume wami. Kumnandi njena, kune vibe nje. It's lit. Kumnandi, sibahle njengoba usibona. Yebo. Siyabonga. Masihlanganyele si-Afrika, masihlanganyele si-Afrika, masihlanganyele si-Afrika, Sanibonani, igama lami nguNtobozo Mazibuko, uJJ. Okay, siyakamahlaba-ke, sogida-ke thina vele into yethu leyo sijwayele, into esegazini lakhe. Batshedani? Nje. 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 Into la egazini. Sogida. La. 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 Mandela. Sithi uthinelwani? Wathi uthinelwani? Oh yeah, Wasilethela intuthuko kodwa manje kulelizwe lakithi mama we Sisulu mama wesizwe awuthina siyokubonga siyakubonga nomuzule awunomusulele ma wasilethela ilizwe lakithi So this is a special day because one of my closest friends is getting married. So Sandile, I'm very proud of you. I think you found your perfect match because of your good heart. Unenhliziyo enhle. So I think ugcinile na is just the perfect match for you. We can only pray to God. Uyazi sihlezi sikhuluma ngomthandazo mina nawe and I hope i-union yakho to be a very happy one, to be a very special one and most of all to be God driven kuzo zonke iy'nkinga. Uyazi mina nawe sihleli sixoxa but kuzo zonke iy'nkinga uNkulunkulu phakathi. So on this day I wish you all the happiness in the world, all the success in the world, all the Joy and happiness and all these special things. Kinoyi-two and noyi-two niyazi ukuthi nginithanda kanjani. So Sandile, Gcinile, I love you both. Have a special day. Don't change. Stay humble, stay kind, stay caring, and yeah, a special day it is. I love you. Uma ngabe amavela esengene ngaphakathi komuzi kababa, fanele ngiphakamise ukubonga uJehova azabe nathi, ngoba siqala manje. Ngicela kuze kube sigcine ngiyezwa injabulo iba nkulu indlule ukwenza. Uzwile-ke, thina sithi namhlanje ugcinile, sekufanele kube umakoti kwaMthembu, bathi kufanele kube yintombazane yakho mzwi. Kusafanele bachaze-ke Mahlaba enye into-ke, angithi babambesile, balobolile, baqedile, bambese. Thina siyi-two yithi besilobolise, azange-ke basitshele ukuthi uma behamba bahamba naye. So njengoba bengasitshelanga-ke ukuthi uma behamba bahamba naye, fanele senze sure ukuthi uma behamba bahamba bodwa up until besitshela. And bacanga ukuthi ngiyadlala, ngidlala ngempela. Up until besitshela ngokusemthethweni ukuthi-ke bayamthatha, bazohamba naye, baye naye kwaMthembu, khona nathi sizobavumela ukuthi bamthathe. Angizwani nomkipito. Ukubonga ngangize kuthiwa kwaMthembu abangeni, oh, bamhlophe ngezitha ebusweni. Uma ngabe ke kungomthi kulungileke, kusho ukuthi nabazukulu kube kungomthi. Elokugcina nje elithi uyabonga okajunda kambona nonhlambili ngabantu akusacabanga. Uyabonga okanje umntwana wadla umkantsho wamadoda kaqanjwa kaqaqa ngaphasi naphezulu. Uyabonga kwesicembe esihle ngoba saphekela abakwamahlaba. Singabakamgawule emthi emde thina ngobe emfishane yeziwele. Singabakamsongo wensimbi azoyithwala ekhanda. Ngidlulisa ukubonga kobaba nakomkhulu nakogogo okwenzeke kulo muzi ngaphakathi kwalamasango namhlanje. Ngithi-ke Mavelase, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga Mahlanga. Yiso lesi. Yiso lesi yalesi. Sitholile. Yini baba leso step? Sitholile. Wala what's Bayangithathela Shona phansi. Simtholile solala khona. Simtholile solala khona. Ay, solala khona. Ay, solala khona. Uyayedwa solala khona. Uyayedwa solala khona. Ay, solala khona. Ay, solala khona. Simtholile solala khona. Simtholile solala khona. Ay, solala khona. Solala khona. Simtholile solala khona. Simtholile solala khona. Senze step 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 step. Ayisheshayo baba, Uyayedwa solala khona. Uyayedwa solala khona. Umshini wami, awulethe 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 umshini wami, umshini wami, awulethe umshini wami, awulethe umshini wami, awulethe umshini wami, awulethe. Ngithanda ukubonga kubo bonke abantu abasingathile ngomhla ka-1 Disemba ku-2018, usuku lokwembeswa kwami uGcinile Mahlaba. Ngimbeswa uSandile Mthembu. Ngibonge kakhulu kubaThembu ngakho konke abakwenzile. Kube kuhle kwadela, sibonge iy'hlobo nabangani abasisingathile ngalolu suku. Sithi sibonga kakhulu, iNkosi izibandisele. Mhla ka-1 December 2018, history was made where abakwaMthembu babehambile beyombesa uGcinile Mahlaba. Umcimbi wahamba kahle impela. Siyabonga kubo bonke abakhona ukuphumelela, yiy'hlobo, abangani, nasitshengisa ukuthi ngoMthembu impela sibalulekile. Nasosupporta ngayo yonke indlela. SingoMthembu koMvelase abavela enyandeni abangodla mathibane. Ngisho ngakuthiwa indlala iwile omnesilevuli ilanga libalele. Sizwakalisa ukubonga kakhulu, sizwakalisa ukubonga ngayo yonke into enisenzele yona nesupport eniyenzile. Siyabonga.